Sanibona bafethu, ngethemba niyaphila. Nangu la umkhulu wemali esheshayo. Ubani? Umkhulu uNdlovu. Awuthi simfonele. Baluthi umkhulu uNdlovu. Hello. Yebo baba, kunjani? Ngiyaphila. Ngikhona. Yebo. Ngithole inamba yakho lapha khehla lami. La einkundleni zokuxhumana. Yebo khehla. Umkhulu mhlawumbe ngisacela nje ngichazele nje ukuthi mhlawumbe uyesebenze kanjani. Okay, alright. Wena ukhala ngani ke? Ayikho enye into engingabuye ngikhale ngayo ngaphandle kwemali. Okay, alright. Yeah. Uthenga imali yona kuphi? Ku-account noma esikhwameni? Ngisho ngathiwe ngena kuphi akunankinga khehla. Okay. Uthenga malini kampirani yakho baba? Ngibonile lapha amamiliyoni o900,000 Alright, ngeke baba. Unangaki iminyaka baba? iminyaka yami Eh. ngina 42. Okay, alright. Akunankinga. Useyongena esikhwameni angithi? Angizwa kahle noma ingangena kwi-account. Una-account usebenza ngeyiphi imhlobo ye-account? Ngisebenzisa u-FNB kahle. FNB. Yeah. Okay, alright. Akunankinga. Uma ufuna imali yongena kwi-account uzodingeka i-account number nesibongo sakho bese kuzomela ukuthi-ke ube nayo imali yokukhanyisa kwabantu badala. Then-ke siyakhona ukuqala umsebenzi akuthatha isikhathi khona lokho kuba only 1 hour yonke into izobe seyi-right. Mhlawumbe malini-ke ukuqala umsebenzi? Imali yokukhanyisa kuba u-650 konke kuba right. 650. Yebo. Yebo. Hayi kodwa akunankinga awuthi-ke sibone mhlawumbe ngingamele ngiyifake kuphi? Imali uzoyifaka kwi-account yami. Uzokuthumela i-account uzodinga ukuthi ufake kwi-account. Noma ngicela ukwenzela noma u-cash send ngibona. Ayikho inkinga ukuthi uzokwenza u-cash send, ayikho inkinga. Una uNetbank lapho-ke. Ayikho inkinga. Ukephi umkhulu ngokuhlala ngibanga ngisambuza. Ukephi umkhulu ngokuhlala? Angizwa kahle. Angizwa kahle ukuthi Bengibuza umkhulu ukuthi ukephi ngokuhlala. ukuhlala. Yebo khehla la. NgiseThekwini. eThekwini kephi neThekwini? Kephi neThekwini? Sengakhona futhi ngase-Queen Street. Yebo. Hayi okay khehla uthi senze sizame ukuthi senze lento le. Ngizovala manje then bese ngibuyela kuwena. Ungasetolo vele uzohamba uyekhipha eNetbank mkhulu. Okay, alright. Ngizokubizela nje inamba. Thokoza khehla. Amen ba. WhatsApp kule namba. Angizwa kahle. WhatsApp kule namba. Hayi angiWhatsApp ngale namba le. AngiWhatsApp mina. WhatsApp. Hayi angiWhatsApp. Okay, alright. Uzothinta khona ku-WhatsApp. Ngithi angiWhatsApp mina. Mina WhatsApp kuyona le. Ngithi hhayi soxoxa lana-ke awuthi ngiqale ngizame ukwenza lokho cash send and then bese ngikusendela iy'namba. Okay, alright. Danke mkhulu. Alright. Okay bafethu. Sesiqalile simkhipha phezulu uba umkhulu uMdlovu. Ngisazomsendela lezo namba niyalazi udaba. Hlalani nje nilinde part 2 la ngiyabuya nawo manje. Danke. Sengibuyile no part 2. Awuthi ngimfonele. Unika okungokwakhe. Simnikeze lezo namba.
nansi inamba. Hello? Yebo mkhulu. Yebo. Yebo Khehla, ngisacela ungitholele into yokubhala Khehla la. Okay, right. Ngikubizele inamba zakho. Okay, right. Ikhona. Yebo. Uzongenza ucash send wase Nedbank. Okay, right. Uyazithi 22 Yebo. 132 Yebo. 640 Yebo. 75. 75. Yeah. Okay, right. Iphini ithi 2010. 2010. Yeah, iphini. Yeah, wase Nedbank ucardless. Yeah. Okay, right. Okay, manje inontuba yakho uzoyithola njani? Angizwa Khehla lami. Oyi, Inontuba yakho uzoyithola njani? i-account. Ngizokusendela mkhulu akakhululeka. Uthi mkhulu manje ngibuye ngingathembi mina angazi kodwa ngisacela ukukuthemba Khehla ngoba abo phela nakho nje ukuthi mhlambe ezinye izinto nje mhlambe uzodlala ngami mkhulu. Hayi no, angeke kwenzeke. Ngeke udlale ngami Khehla. Angeke kwenzeke. Ngisacela mkhulu yabona ngikhipha imali yokugcina Khehla lami. Hayi no, kuleke ungakhathazeki konke lokho. Sicela mkhulu ngifuna mina siqede inhlupheko. Ucela ngibheke i-account ke. Yebo, ngizokubhala ngizokusendela i-account ngisacela uhambe-ke mkhulu uyoyikhipha. Okay. Ngisacela ubuyele-ke kumina Khehla lami. Ngiyakubona. Yebo, ngiyabonga. Alright, ngiyabona. Ithokoza Khehla. Amen. Amen. Okay, bafethu. Sekunjalo siyahamba seyobhampa-ke manje. Okay, hlalani ngiyabuya no-part 3. Ya, ngiyabuya no-part 3. Danke. Okay bafethu, sengibuyile no-part 3. Manje ngibona lo mkhulu akasabuyeli kumina. Engitshela ukuthi kuhamba kanjani. Awuthi ngimfonele. Awuthi simfonele lo mkhulu. Eliqola leli. Hello? Yebo baba Mdlovu. Yebo. Yebo Khehla. Ngibona umkhulu usethule lapha akasabuyeli kumina. Ya, ngoba lezi number zisebenzi phela. Kwenzakaleni mkhulu? Kwenzakaleni ngoba lezi number zisebenzi nje. Ngisacela ungibizela mkhulu lezo namba. Ungibizele. Ya, ungibizele ngibona. Awuphinde uzibize lezi number kade kungithi. Ngithi ngisacela ungibizela ngapho-ke ngibone ukuthi mhlawumbe uyibhede kuphi. Uyangizwa kahle? Ngiyakuzwa. Ya, ngicela ungibizela. 22 Ya. 13 Bani? 13 Ya. 26 Ya. 40 Yebo. 75. 75 Hayi 74. 74. Ya, 74. Ya. Manje i-account number yakho kuthenga Ngizokusendela. Angithi phela bengisalinde ukuthi umkhulu uzobuyela kumina kodwa ngibona ugcine engabuyelanga. No. Okay, alright.
noma uthi mhlawumbe uma usuku u-ATM ungitshele Alright, ngizofonela. angizwa kahle Yeah, ngizofonela. okay kahle lami Alright. jawoza mkhulu down yeah oh ucikekile ufike wabhamba njengoba ethi inamba ayisebenzi rambe futhi ephinde yobhamba futhi ngiyabuya ke futhi nanye qhubekani nihlale ngiyabuya no part bani no part 4 danke ke okay bafethu sengibuyele no part 4 ayi lo mkhulu akafoni lona ayi wathi ngiphinde ngimfonele futhi ngizwe ukuthi ikhamba kanjani ningadlala amaqola bafethu ayikho imali esheshayo ayikho into kuthiwa khona imali esheshayo ayikho leyo nto basuke befuna ukudlala ngawe nje wathi ngizwe Hello. yebo kehla Yeah, khuluma. Seku-office manje ne. Ngicela ukuthi ulalele la. angezwa kahle Ngithi ifoni ise-ofisini manje. Ngicela ungilalele. Isikhathi sokudlala azina. ifoni ise-ofisini kanjani mkhulu Ngicela ungilalele la. okay kahle Yeah, mangabe ukuthi unasikhathi sokudlala, ngicela ukuthi udlalele kude ne. ngani manje mkhulu sengenzeni manje mkhulu umdlovu yini esengiyenzile wrong manje kahle Okay, ngicela uyokhipha leyo mali bese ungitshele ukuthi ngikuthumela account number we-deposit khona. Uyokhipha wena. mana mkhulu mkhulu uyabona nje manje ngididekile lokho kwangampela ngoba angazi ukuthi kwenzakaleni Angithi uthe ubambaniswe i-4 u4 no5 ufakiwe lo 4 wakho noma lo 5 wakho ayenzi yani ayiphumi imali. ayiphumi still Yebo, ngicela ukuthi wena uyoyikhipha leyo mali, mina ngizokuthumela i-bank account lase Capitec wena uzodeposit khona. oh noma yazi ukuthi mkhulu noma senzeni kanjani Cha. Sebenza. ongcono mhlambe angivele ngoba nginawo nonakhuzana no Standard Bank mhlambe kube ukuthi ngiyenza iba instant Noma okay. uyikhiphe Standard Bank ya uyikhiphe Standard Bank ngikuthumela i-bank ukuthi inamba utransfer khona ngoba nala ikhona iStandard Bank la ekhaya. angezwa kahle Ngithi nala ekhaya likhona iStandard Bank ngikunikeza yini inamba ozotransfera kuyona. oh ngithi mina ngizoyenza then bese ngikusende ngikubizela inamba Wenze njani baba? Lento le ayithembekile. Ngicela ukuthi yini engathembekile manje mkhulu mangabe ukuthi imali ikhona le. mkhulu khehla lami ngisacela wehlisa umoya mkhulu asixabani Angilwe namuntu mina baba. angasixabani mkhulu khehla lami ngisacela wehlisa umoya cause ngidinga ukuthi ungisize mkhulu Wena udinga umsebenzi angisi. yebo khehla Okay, alright. Ngiyenza lento ngiyishoyo ke baba. mina ngithi engizokwenza ngizokusendela inamba ngizoyibiza and then ke kuhambe uyoyikhipha ngizoyifaka eStandard Bank ongcono Okay, imali. Yazi wenza njani? angizwa kahle Ngicela ufake leyo mali le ku-Standard Bank yakho bese wenze i-cash send. oh ngiyothi ngireverse ngenze i-cash send yakuphi Standard Bank Alright. ngizokusendela ngizokufona bese ngikubizela inamba zase-Standard Bank Alright. yebo khehla yabona phela imali ngiyayidinga khehla lami Okay. yabona mkhulu ngizokwenzela nje manje then bese ngiyakufonela walivala ucingo usediniwe-ke manje okay bafe sifoni ise-ofisini niyamuzwa okay ngiyabuya-ke nobani no-part 5 manje ngizomfonela futhi ngimbizele ezase-Standard Bank wrong nakhona ngeke sidlale laba
Danke, ngiyabuya, hlalani nilinde. Bafethu, yazi khona enye into enimele niyenze, yabo lokho ukuthi okay, baningi abantu abaqoliwe la kunina. Cause yabona fethu, ayikho into engisuke sengizoyenza, yabo uma uzothi nami ngaqolwa ubani. Ayikho into esuke sengizoyenza mina ukuthi ngikubuyisele imali, ukuthi mhlawumbe ngizame indlela yokuthi imali yakho uyithola. Ayikho. Mina engingakwenza nje yikho nje lokhu ukuthi ngibantantise kanje ngoba indlela enginiqwashisa ngayo. Bafethu, ngicela nibheke, bakhona labo omkhulu abadlala ngabantu. Ayikho imali esheshayo bafethu, ayikho. Danke, ngiyabonga. Ngiyabuya-ke no-part 5.